Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkezi. Lami igama ngifeza uNtuthu Khumalo bathi ila sibona Magumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicale usenze sure uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu kukhunjuzwa amazwi akhe awakhuluma mhla igcwame elisha lithenga imoto yohlobo lawa Toyota. Umculo amaskando igidangoma ukhuzana eNdlamlenze mfokaMpungose uthibela umfoka Sibhakabhaka ukhunjuzwa amazwi awakhuluma lapha ngomhla ka-3 ku-October ngonyaka ka-2023 ngenkathi igcwame elisha lithenga iFortuner iToyota ke lapha. Lo mculi wakhala ipost eyayithi kanti uToyota wase uyahleka ke lapha. Kumangale kakhulu abantu bangabe sebebona uthibela ejabulela isipho esivela kumfowabo ongukhuzana umfokaMpungose amthengele sona ngokumbonga nje ukuthi ke ube umuntu obeneqiniso empilweni yakhe kanjalo nokubambisana kwabo endimeni yomculo kaMaskandi. Uthibela uthengele imoto yohloba le-GD6 lapha latest elilinganiselwa lapha emalini ehafu uwemiliyoni wamarandi ke. Lo mculi ujabule wazwahluleka na ukuzibamba lapha nehlulwa injabulo ejabulela lesi sipho sakaToyota. Abantu babesebaboyekeza bapost amadala ukuthi ke kade yena usekwazi ukukhala ejabulise imoto yakwaToyota ekubeni wahleka igcwame elisha ukuthi ke lithenga imoto enguToyota ke lapha wengane zakwethu. Mhlawumbe wona kuthini okwakuphawula ngalolu daba, ake sivele hlale comment section ke ngizwe mina lwakho uvo ngalolu daba. From ilasipolo wengane zakwethu bekuzona ngilethela zona okuzona ezihamba phambili. Ngikuthini okwakho ukuphawula, hlala comment section ke ngizwe olakho uvo ngalolu daba. Sengiphuma nje kodwa ngiyethembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nimi nosuku lomnandi ngithanda khona.